Sengiyikhulumela mina nje ukuthi lo nimkhonzayo akafani nabanye, akahambi neningi. Makafuna ukudila nawe udila nawe wedwa, akukhiphe esixukwini akubeke wedwa, adile nawe wedwa. Haleluya bangcwele. UNkulunkulu esikhonzayo muhle kakhulu bazalwane. Masi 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 masingakuthathi kancane ukuba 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 sebukhoneni bukaNkulunkulu. Asikuyeke ukuba sesontweni. Kodwa ukuba sebukhoneni bukaNkulunkulu asingakuthathi kancane. Ngoba uNkulunkulu uyafihlana. UJehova uyakufihla ungaboni wena ungaboni ukuthi usindile la. Wena ucabanga ukuthi usinde ngoba uhlakaniphile, uphume ngoba uhlakaniphile, uyasurvive because uhlakaniphile. Kodwa kusuke kuwumusa ukuthi uJesu uma uhlala kuye uyakufihla. Uyazi akuthatha kufake ngaphansi kwetafula ungabonakali izitha mazidla zidlule. Siyabonga becebe mkhulu bantu. uNkulunkulu anibusise. uNkulunkulu anenze kahle niqhubeke nibe yilokhu labazalwane niyibo abanethando abanakekelayo. Haleluya bazalwane. Mina ngiyazi kunabazalwane esontweni abaningi ababathi thina namhlanje siyasebenza. Eh? Eh, namhlanje siyasebenza. Haleluya. Namuhla sinje nje nje. Ngaba ecebe khulu. Ningayeki ukwenza okuhle bazalwane. Ningayeki ukusichitha sonke njengomndeni wabacebe khulu. Because uma sibuhlungu sizake